Hallelujah. I started a message I too. Now I 20 verse 20. Amen. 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 Kuba nyazi ukuthi imali yanganani kosini kuba mama bami bosisi bami MC iteam yonke mfowethu lapha ya osikazi wami wafwana amadodakazi namadodana ngiyabikela egameni likaJesu ngiyabona ukuthi bangidlulisele yathi bekhona ukuthi angifisa ngikhona ngibambeke ngesimo impela besikhombisa ukuthi ufuna singibambe ngempela uzagcina sithatha singalunga noma silunga. Let's move to Jeremiah 21 verse 22. Jeremiah 21 verse 22. Mawukhona ebhayibhelini lakho. Space kuye futhi Jeremiah 31 verse 3. Jeremiah 33 verse 3 futhi. 3 verse 1 ngesikhathi sonke. Asabheke. Verse 22. Kisho uzalo ngizomshintsha lo. 22 verse 21 uyapha yakho. Verse 21. Yeah. Ngakhuluma kusenhlanhla. Yabona ufuna ukujabana akathule ngathi uyisafundisa saphangela. Funa ngeke umuntu yabona. Thatha ngezo. Ngakhuluma kusenhlanhla. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Githi balaphela hasimi ngibose Amen. Yakhuluma kuwe bawusanehlanhla. Yakhuluma kufanele usombili. Yakhuluma kufanele sandla sothitha. Yakhuluma kwamehlo wakhe saphila wonke. Yakhuluma kufanele inqondo okucabanayo. Yakhuluma kusanehlanhla. Yapha wathi wena angizwa. Hallelujah. Yakhuluma kuwe. Verse 22 kithi uyomvangeli yena. Yakhuluma kuwe. Bawusanehlanhla. Samengamia. Lapho wathangizwa. Ithi ngathuluma kuwe. Bawusanehlanhla. Yapha wathi
ngiyakhuluma kuwe wawusanenhlanhla. Kepha wathi wena angizwa. Sesifika asifune ukugcina. Sesibamba nje kusesekuseni sesibonga. Kodwa indawo yanamhlanje ngiyakhuluma kuwe usanenhlanhla. Lapho usakwazi uzenzela. Lapho usakwazi ukukhulumela. Kodwa wathi angizwa. Unentombi esikhanya ngoshumane evangeli. Bese angizwa indawo yokholwa mina. Unensizwa. Bese angizwa yokholwa mina. Unobaba. Ebanisane sakholwa. Sabeza kushiya phansi. Angizwa lento. Entuthi kuJeremiya. Ngiyakhuluma kuwe. Wawusanenhlanhla. Kepha weshaya isifuba. Ngicela umbheke nomzali ngathi uyathanda ubheka phansi uthanda ubheke mina. Ngiyakhuluma manje ngikhuluma ubheke weqo ngithi wena bheka ngoba ngibhekise kuyiphela le ndaba. Ngiyakhuluma kusanenhlanhla. Ngiyakhuluma uyafuna abantu mufika ingwenya zalesibhedlela. Kunomuntu othi awuphumi. Uyabona umuntu omuthanda zonke bese okubizayo. Ethi ngicela mfundisi umbekizakhe. Ngiyagula amaphilisi awasashonanga. Ethi mfundisi ngicela ungikhulekele. Kade ngangena esibhedlela angiphila ngifi. Haleluya. Ngiyakhuluma kuwe. Awusanenhlanhla wena. Kepha wathi wena enhlizweni yakho isazophila isikhathi eside. Isazophila isikhathi eside. Wawusanenhlanhla. Wahlala evangeli. Unomama unentombi. Unezisu nobaba. Abahlala endleleni. Noma ivangeli selifikile bona. Ngiyakhuluma kuwe. Wawusanenhlanhla. Kunabantu manje uma ngishumayela abasekhaya. Ebathi uBunye aphila uBunye kulomfundisi ozona uyothetha. Ethuba kuthoya kwazi ihambe loba ngiyafika kuye. Kodwa manje ngikwazi ukuhamba ngiyagula. Ngizakela umuntu wakwazi ukuba akekho umuntu wangibeletha. Kodwa wena ukhona la, indawo siyaphila, amehlo yaphila, indoda yaphila. Kodwa uhlala evangeli, ungalasiki Esona, ezipila, ezithekele igazi lakho. Esona, ezipila emotweni. Uthi ushukayelwa, uthi mina ngisathola. Unosenza kathayile. Uthi uthuthula nje. Ngiyakhuluma kuwe usanenhlanhla. Ukhuluma kuwe usanenhlanhla. Omunye wakushayelwa uthi akuthi urethe uhlomani uthi ngiyanyusa ivangeli. Yesu ukuthi akafike uthole ingane yakhe ikhala. Ingane wayikhipha yedwa elahla. Usho abanye abazalwane kunesona hamba naso. Kunesona sasekhaya. Omunye wathuthwa, omunye walahlwa. Kodwa bashukela evangeli. Andimfundisa abafiki kimi. Ngiyazathendeleni. Kodwa uphethwa ngeke. Ngoba kafiki kimi. Kodwa isona. Siphile egazini lakhe. Uthina eduze naye. Uthi asisona obesenjalo. Ngiyakhuluma kusanenhlanhla. Uthi mina ngizwa. Elile imali. Ngiyaphila kumawayini. Elile imali. Ngiyaphila kumawayini. Ethangisona ukuthi ingqondo yakhe kulama wayini. Ingqondo yakhe kula uphila. Ingqondo yakhe kula ugoloko. Noma ngiyofika evangeli. Andawafike. Ngoba ngisabisha esonweni. Esona. Siyamusha umuntu. Siyamfilifitha umuntu. Ngiyaphela. Ngiyakhuluma kusanenhlanhla. Wathi mina ngizwa. Wathi bakhona abanye babuye bawo. Unenhlanhla wena bakhona bangafa abanye. Bengazi abantu abakhona bahambe emhlabeni. Ngoba nawe uthunele hambayo. Masinyane mamuzofa. Masinyane kuthi uzofa. Ulathi uthunele hambayo. Masinyane igama liyobizwa. Ngoba ngishunayela kanjena. Liyalotshwa lusuku. Uthi bakhona nawe. Kodwa wahlala ngethuba lakho. Ngiyakhuluma nawe.
Awusanenhlanhla. Wathi mina ngizwa kuyindlela yokusebusheni bakho uswadala uzowena ushekani waphulungezwa wathina basalungezwa nawushwale fana simangali ngoba impilo yakho jayiswa wasebusheni bakhayiswa noma lethina kawushaso wathulindlela nemphiliso nokuphila alapha yababa engahlule uye uthangiswa yaphuluma kuwo awusanenhlanhla. Ngisangiso ngivangile wakalithola ingane na 13 years. Njengamanje bezohlanje ngengane yasawe ngosamesela dosela ko 5. Kuthi yabona ukuthi akufundele sengane ekhula lenye yakwangcobo lenye yakwasikhakhani lenye yakwasibanibani uma sekhula zixabana zodwa uthi mfowethu ake mfowethu lo mina ngwasibanibani ngoba noma kushwela ivangeli uthalibona ivangeli usafuna ubhade ujobeni. Ngisafuna ukujabulisa kade ukujabula kusho umnikazi kakhuluma kuwe awusanenhlanhla. Kunabanye amanje ungahamba wafikela bakhona bethi sengifisa ukufa ngengane ngesele ukuthula ngisakuthola ihlala kahle isekho siba phambi kwami sixabana phambi kwami kodwa ufake waliswa wadedela umuntu Nasema ule mshumu ule moketi oma kuchwela uthi uzobuya ngibona mfundisi uzobuya ngibona omnyata umengathola umsebenzi kakhulu omengathi ngathola umshadi kakhulu bathola beshadile bathi uNkulunkulu besebenza ukhona bebathola umuzi kakhulu baphuma emthethweni ey'ndaweni zabo ikhona ijeje noma idla ibambo kakhulu ushaso othi yinasemnyama Sinamele kama Yesu kakhuluma kuwe awusanenhlanhla. Wathi bakushiyela wabheka amaphakethe wathi imali kunayo. Wathi bakushiyela wabheka amabhenki wathi imali khona. Wathi bakushiyela wabheka ingcebo esemhlabeni eBhayibheli ethole isandla emhlabeni esizosala. Yabona uJobe le ndaba ethi ngafika phamba ebuJobe phila uJobe uthathile yaze yabona ukuthi wethithi kwinkosi ngafiyase futhi uzobuya lase. Haleluya. Hey, uphethuka umuntu oprofesa wesono umuntu omthakathi wendawo asiyi ukuthi umthakathi uyaphethuka athina silwane esifaka sulini kodwa ngesonto elinaso uyaphethuka noma unempilo uyaphethuka noma unjolose uthiyamthina lo onamandla kunami igama uJesu ngakhuluma kuwe awusanenhlanhla. Wathi mina ngizwa yishwele basebusheni bakuleyo ukuthi eswila wena uliswa basolwane uyaphethuka umuntu uphethuka umuntu sebaxabanise nabantu bengahlala uthula uyaphethuka umuntu uphethuka umndedede weni sekabanisile kulimi uphethuka nene baba Yesu namhlanje akusiza ayidonse impilo yakho. Uyabona le nto efaka emzimbeni idla igazi lakho ngoba ifaka ithambo likaTholoshi bazobiza umphakathi kanye nesekhona yathula mhlawumbe kubiza umphakathi uzakhumbula amazwi ukuthi wakhuluma lomfundisi ohamba selebisa wengekho mina yathula awusanenhlanhla wathi mina ngizwa indlela
waningandawo lapha kuwe. Haleluya. Wena nomkhona khona inkolo kuhlala. Ukhona inkolo bungane. Uma besuzwa ukuthi bagxeka uma umdlalose uzamandla phela kuze bagxeka uma umdlalose. Uyahlala. Awuqondi ufunani. Awuqondi uthiyaphi. Babona basalona. Abakishima kuncintiswana bayisithibele intweni zonke. Bayakishima bhekile kuye. Umhla ufuna intombi ethi ngimthini uJesu. Ngisehluleke ngaziwa. Asenkhona bayazi. Wena sulegama lendawo. Ulegama kanjalo ukuthi uqhubeko. Kepha namhluleka utholo. Yawendele sibambalo ngathi seyathika nesibambe siyajwayela nawo. Ulegama eliyipi. Kodwa bakhulunywa ngevangeli. Ushaya isifuba. Uzoshawa amen esikini. Kakhuluma kuwe. Awusanehlanhla. Ngiyaphathisa. Umthito dosanekazi yesayini. Bayakhula. Bachazaselile. Nomthwa banabo. Ubasefile yena. Umayelisa. Usiza abantu abasenhluphekweni. Kakhuluma nawe. Thatha futhi verse 22. Yeah. I'm 7 here. Yeah, verse 22. Verse 22. Verse 22. What is it? Verse 22. Huh? 21 verse 22. What's it? Yeah. 22 verse 1. Okay. Yeah, but says, how are you, Jesus? Yeah. Because saniteza ngishemzela usahlezi kamnandi. Mama usahlezi kamnandi. Nakhuluma kusanendlala. Kodwa namhlanje izinto zishintshile. Uzofisa ukufa. Uzofisa ukuba aphilanga. Kodwa nangu uJesu umengena kumuntu lethu ukuthula. Nangu uJesu. Kodwa 110 verse 9 funda sobelela ngesobe soqaleni. Ngibhekene nabazalwane ngosami incibazana. 110 verse 9. Nangu uJesu. Embebesa yena namhlanje. Amen. Ngisho mzalwane. Osethola futhi. Jesu thini ayimakhifoni ithande naye. Verse 1. Verse 1. Ngisho mzalwane. Isile ukuthi ayikuqulwa ushazuli ayikuqulwa ushamshame isile itimina yebo awangeni esawe sibayeni kodwa ibonela indawo isile ufesona asabeya usabele mfaya amen ichima asabeya okay esawe sibayeni sensifo oh ishefu tena lwe kwela mbe usamqhwela Usamfulela. Nesifo siyalizwa izwi lakhe. uJesu obizela igama. Uhlezi usuhlelwa uthi umbonile na. Unokhuluma nami. uJesu ukhuluma uhambe nomngane wakho kodwa ukhulume nawe. Ngoba wakhuluma kuSawuli esikela amakhono eDamaseko. Uthi uNkulunkulu ashawulaza bonke bawaphansi. Kodwa umuntu wethu izwi Sawuli Kumana bagani nathi Saul ungasekelelani na nawe mafana bagani bakho ufike nabakhulane bakho kodwa uNkulunkulu athi yakuthiya sekaxoxe nawo ungakangeni ebhokisini lakho ungafika uthi uphelile ngawe
Atholele phandle. Phila futhi. Umlisa uyamvulela lokho. Yasona wena ushiya mina wena. Ukijimshiye mina hotelini umfundisa kwele kufanele. Ngiqinisile ngithi Ngiqinisile ngithi kuwe. Awutheni futhi sona. Awutheni ngesabe sona sasipho. kodwa khona ngenye indawo. Yaba ayithela ngithi awuthi hayizohamba nabakhona kodwa ngiphendula mina. Hayizohamba nje lapho. Uma bebezofasa ukuthi ngizofasa kuJesu engibona ngewindi kodwa ngiyini. Sikhuluma ngayo ngoba ngiyabona baningi abantu bebona impahla enhle kodwa bebona ngewindi. Ngiyakhuluma ngoJesu kodwa ngizongena khona. Ungangeni ngesakho kodwa ngena ngokhojo. Ibona isekhona. Akahlukene abantwana bayesikoleni bafika babhalisa amagama abo bathi ngoba nami ngiyahamba nje nabo bonke. Mama na uJesu. Wena mama kade wawa. Uyazazi kade wawa. Usenekani nje ukuthi phela eBhayibhelini angamfuni uJohn 14. Uyisho lo muntu uthi khobe nengane zami, yabona ngene zami ikholwe. Nikhole nje thina sesayifika sisibadala thina. Khola nawe futhi khona. Hey. Sikhathazwe sithindle ikuzoba phambili. Abantwana bazobona ngobani umama bexokela. Yabasa. Lo isene nomphanga. No, awuthena ngenye indawo engatheni ngesawa usele nomphanga. Ngiyabangena ngesango ngumalusi. Awuthena ngesawa beluswesi. Umlisa uyamvulela. Unengisawa ushasloyo. Umkhena namhlanje. Isango liyavuleka. Jesu yakuvulela. Kaloku yokuthuka. Uthi ngophuma lozathi khona esule amahlobo. Uthi ngophuma lozathi khona eswethe ezwela inhliziyo yena. Uzwathi nestress akazoba ngeBP noma kodwa usafuna Jesu. Uthi hamba uzokhuleka phakathi. Umlilo sanga yakuvulela loyo. Yeah. Esivuzela izwi lakhe. Esifo siyalizwa izwi lakhe. Ubisa zonke izingamagama. Jesu bisa izifo zakho ubizwa phansi. Ithi wena ntombi nono. Uyabisa namhlanje. Nawe mashele bis. Uzwathi khona ufuna ubize labeka. Ubisa sakhe sipho. Atholele phandle. Yethi mayibisa. Yethi majabeshi. Utabathisa ayanisa isikama labantu phela. Yebo sihamba phambili. Izinto ezifika asashayi wena. uJesu lo. Usizakala ingane yami utshele uthanda nosikhothela umfana ekithi nobona baba udelele. Awumese. Usaba ukuphila nokholo usaba ukuthi umfana uzokwaza. Ngishima yafu. Ayisasikhiphe zakhe zonke. uJesu masekhiphe sonke izipho zakhe yebo. Uhamba phambi kwakhe. uJesu uhamba phambi kwezipho zakhe. Sikisho sasho abe ngenezwe. Izipho zimlandele. Isipho sinjani zona zimlandele. Ngoba zilazi izwi lakhe. Ngoba isipho siyalazi ini izwi lakhe. Umphakathi asisoze zamlandela. Uba noma phambili uJesu. Isipho sinjani zona zimlandele. Namuntu omlandeli. Namuntu ufana umlandeli igama uJesu. Siningabe sizolandela wena. Noma fika ivangeli ulisona kude. Futhi jabula lapho uthola abantu abahlekisa ngoJesu uzohleka uvule bonke abantu. Uzohleke uziphathe namathansela. Uma kuhlekiswa ngoJesu. Kodwa uma kuhlekisa ubaba wakho ungafisa ukuhlala ngamatshe ngoba uyazazi ukuthi awuphili kulakho. Yebasa. Umphakathi asisoze zamlandela. Ngiyakufakaza. Ngasusa mlandela. Kodwa ziyawumbalelela. Because of verse 9. Oh, Nkosi yami. Mina ngisho. Yabona ngene yami. Ngizofundisa phambi kwabantu. Manje verse 9 wase verse 9. Kene David. Asabe yena. Mina ngisa. Umuntu angena ngabo. Umuntu engena ngabo. Uyasindiswa. Athenwe. Uyongena phume. Yesu mina ngisa. Nemhlaba uyongena. Uma niki awaba nomhlaba uhlathela.
Yesu ibanike uyakhalasana yena esalbalele uthi wavela wamthatha usuku lokugcina namhla uJesu uyakusiza nawe namhla bangafaka isibusiso ekhaya ilambu secishile bangafaka intokozo ekhaya ingasekho ukufaka uJesu mina ngisakho ungena nami yokusindiswa phume ufumane indlela thatha ke sesabafisa kubisa wona eqaleni 31 verse 3 33 verse 3 bathi besikhala phansi isho ngomsana Verse 3. nayo kathi ngifundisa manje anisingishilo ukuthi lesibala ngithi wena ngene entabeni Jehova wabanikela kimi kude wathi. Jehova uyabona ufundisa umfaka ngoba ngebesikhiwe na Jehova wabonakala yini ekude Ngimthandile ngothando oluphakade. wathi ngithande ngothando usho umuntu wathi edawa usho umuntu embulali usho umuntu kade ebisoke igama lendawo esawa uthina umlomo wami wabonakala yini ekude wathi ngithandile wena uthando oluphakade uzoyinda ihlobo sami sashona wasala wena uzoyinda abantu atufunda nabo bashona basala wena unezinto obekele zona wabonakala yini ekude wathi ngithanda uthando phakathi yebo Ngalokho ngidonsile ngomusa ngiyakubona ngikwakhe wena wakhe ngentombi kaIsrayeli. uthi namhlanje kunamandla uthi akwakhe uphinde wakheke Jeremiah 18 verse 1 uzobuye akwakhe wena unjani wena wakheke ngisho umzekelo yebo ambazi Izwa lafika kuJeremiya lidlala nasifika kuJeremiya ivele kuJehova yebo sura yesithathu yombono. Jeremiya sola khona wehlela phezulu lombumbi isho umsabani Ngikususa khona amazwi ami. uzofika khona ngiyosifisa ufundiswa umfana ngamanje ngiyosifisa amazwi ami yebo Yesithathu yombono. uthi ngeshela ejilombumbi Nangamasebenzi umsebenzi wami. uthi ngathi ngiseshela umbumbi ngashela ngabuka ngabona umbumbi esebenza umsebenzi wakhe Esondweni lombumbi. esondweni umbumbi Ngesitsha senza ngemuva. isitsha osenze soqala umbumbi yebo Sanelele esandleni sombumbi. isitsha sonakala esandleni sakho umbumbi Wabuya wenza esinye ubuya wenza sinye futhi isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi. njengoba kuhle emehlweni akho umbumbi Ukuba senze. ukuba senze Naselifika izwi likaJehova lithi. uthi laselifika izwa Jehova kimi Bengingenze njengengqangi kaIsrayeli. uthi isitsha soqala sonakala wathi Jehova ungakhathali uba futhi wabona futhi wakhiwa isitsha sesibili impilo yakhe wonakele eqaleni kodwa namhlanje ubuye eqala yakhiwe noma suthi wena asolungile uthi ingakhiwa noma uthi ayisekho into yini yakhuluma kuwe wawusanenhlanje yeshela endlini yombumbi uzokwakhiwa wakhiwe noma usubona into zami ziyabhetha wakhiwe noma ufuthanda sosathanda zethu wozokwakhiwa wakhiwe noma wazi ukuthi isitha sengishasa philelela kodwa namhlanje wakhiwa yeshela endlini yombumbi na uJesu ufuna ukwakha na uJesu ufuna ukuthi inthokozo yakho silahlekile na uJesu ufuna ukuthi uzethemba kwakho ungasekho igama lakhe uJesu Klasana ngibuza yeshela endlini yombumbi yeshela endlini yombumbi yeshela endlini yombumbi Jesu namhlanje uqala phansi kwakhe yabona mfundi ngiyakubuza namhlanje uJesu uqala phansi kwakhe ufuna isimbe onezwi ilakhulunywa uJesu siphelile kade bese kweJerusalema lethi wasukuma wema wathi usuku lomkhosi khona noselele omile babeze ngibaphuze